Lezi ndaba zehora lokuqala sigwethulela zona bukhome komkhulu le-SABC Auckland Park eGoli imbukela inazi ezinohlonze emini nje. In the messages was able to recover 95 so-called deleted files. Sibuyele esigcawini namhlanje isithangami esingethwe uhlaka oluqaphe ukuyiphatha kwabehluleli iJudicial Conduct Tribunal okuyisigcawu esihlalele udaba likaMengameli wamajaji Eastern Cape umahluleli uSelby Mbenenge. And upon the conclusion of that interview, as well as the taking of the warning statement, how did Major Lotto leave the embassy? Siyaqhubeka enkantolo ephakeme yase-Free State isigcawu esicubungula ukuthi uMurwadi Cholota ukulungele yini ukuquliswa icala elimayelana nokukhishwa kophahla lwetsheboya. Once we have maintained a fleet like this, we are capable to maintain the losses below 13,000, which should give us a comfortable winter in the same way as we've experienced last year. Isikhungo esiphehla ugesi Eskom sithi mancane kakhulu amathuba okucinywa kogesi kulobu busika njengoba sikhombisa ukusimama. Mbukeli sikubingelele sikwamukele indaba yenza semini nizethulela unoxolo uMamtshali kwaKwamwale. Sibuyela esigcawini namhlanje isithangami esingethwe uhlaka oluqaphe ukuyiphatha kwabehluleli iJudicial Conduct Tribunal okuyisigcawu esihlalele udaba likaMengameli wamajaji Eastern Cape umahluleli uSelby Mbenenge. Isimangalo ngeinsolo zokuyiphatha kaMbenenge safakwa esigcawini oqashwe njengomabhalane wamajaji Eastern Cape uAndiswa Mengo. 2,939 messages was deleted by the user of this device. These messages were still lying in the database files, and for that reason we were able to recover those messages. Lesi sigcawu sesibuya isigamu sesibili namhlanje emva kokuguqa kwaso ngoMasingana sivulwe ngobufakazi obusha bochwepheshe womakhalekhukhwini okungiyena wanikezwa ingcingo zejaji uMbenenge nezikamabhalane uAndiswa Mengo ngenhloso yokuthi qhutshwe uphenyo ngazo. As part of this downloaded or extracted information, the system also in the messages was able to recover 95 so-called deleted files. So that is typically the information, a message that was either sent or received that was still lying in the database file that was not overwritten. So there was 95 messages recovered as part of this extraction. Were any of those messages related to this matter? Lesiccawu sejaji uMbenenge kuhlelelwe izinsuku eziyishumi ukulindeleke ukuthi kubizwe lephambi kwasofakazi abayishagalolunye. Liyaqhubeka enkantolo ephakeme yase-Free State udaba olumayelana neinkontileka yegidi engama250 zamarandi njengoba nje kunesigcawu esicubungula ukuthi uMurwadi Cholota ukulungele yini ukuquliswa icala. Umbuso upheka omunye wofakazi ngembuzo nokubuyiswa kukaCholota kuleli nyakenye njengoba wayesesemelika. Inkantolo ephakeme hleze Free State ibambe isigcawu esicubungula ukuthi kulungele yini ukuqulwa kwecala odabeni lwenkontileka yokususa uphahla lwetsheboya nokuyinkontileka yegidi engama255 zamarandi. Cholota ngumsolo we-17 kuleli icala uphonsela inselelo indlela abuyiswa ngayo kuleli ngoNcwaba nyakenye ngenkathi esemelika. Umshushisi wombuso upheka ufakazi wombuso ngembuzo mayelana nokubuyiswa kaCholota. The events of the 23rd of September 2021, how long was Major Lotto with you? And upon the conclusion of that interview, as well as the taking of the warning statement, how did Major Lotto leave the embassy? We approached the ambassador at that stage to thank her for assistance, and then there was a request from Ms. Cholota if she can take a picture with the ambassador. So we went outside and pictures were taken. Ufakazi wombuso ukuvezile ukuthi kunembuzo ayingafuni ukuyiphendula uCholota nokuyimbuzo eyayimayelana namaphepha ababemnikeze wona. During our questioning of Ms. Cholota, it became apparent that
She didn't want to answer questions directly relating to the documentation that we presented to her, like the emails that she was the author of. Kufikwa kulesi sigaba nje ingoba uCholota ubaluleke ukuthi umbuso waphambukisa iziphathimandla zaseMelika ngokuthi umchaze njengomuntu oyintswelaboya. Kusenjalo uCholota wayengumsizi kalowo wayengundunankulu wasesifundazweni iFree State uAce Mahashule. As the emails indicated. Ufakazi wombuso uElliot Nxumalo esicawini esiphenya ngokukhothama kwenkosi uAlbert Luthuli esiqhubeka enkantolo ephakeme eMgungundlovu utshela inkantolo ukuthi wezwa kanjani ngokudlula emhlabeni kwenkosi uLuthuli ngesikhathi ebuye emsebenzini evakashele umkhwenyana kadadewabo. uNxumalo uthi yibona bobabili abanikele emzileni wesitimela besula igazi ngeyithubaze ehora lesihlanu ntambama. uElliot Nxumalo utshele inkantolo ukuthi yena nomkhwenyane kadadewabo uMabaso bangabantu bokuqala bafika endaweni yesigameko lapho kukholakala ukuthi inkosi uLuthuli yashayiswa iguzu khona. uNxumalo uthi ngosuku lwesigameko wayebuya emsebenzini eGlado wavakashela uMabaso njengenjwayelo nokuyena wamtshela ukuthi inkosi uLuthuli isikhotheme. But mawufika nje unazo Mabaso uJosuke uChief Luthuli usedlulile emhlabeni. Yeah. Yes. And what else did he say to you? Ikuphuthi okunya kusho You kwena. can recall. Uma ukhumbula ikuphuthi okunya kusho wakutshela ukuthi ubaba uLuthuli useshonile ikuphuthi okunya akusho. What mama uthuse sesisimela. Khona kunye? No. Uthi emveni kwalokho babe sebenikela endaweni yesigameko ukuyosula igazi. Phathi kwakho baba uNxumalo nomnozwane ke uMabaso ubani ke owathi ke akhanjwe ukuklinwa igazi phathi kwakho phathi kwe nobabeni Sasobabili. Kuthi ubala qhamuka nokuthi asabso clean igazi wena noma uMabaso. Mabasa. Indaba ke namba no clean nayo clean ke igazi baba uNxumalo. Mabasa. Cha indaba wena ninoMabaso yini abantu nihambe niyoclean igazi. Motho ngomelekelela. Amanzi fully sikuphe nawo sepelchi. Right. Ngabe ke khona yini ke izathu sabantu nilclean igazi mhlawumbe abathi clean igazi mhlawumbe khona yini mala ke nesintu kwabantu clean igazi lapho uMabaso wayesenza isitolo sikaThuli. Angabe uyazi ukuthi ke uMabaso aze njengale ndawo la ngila khona igazi ke wakuthola kanjani lokuthi kunegazi afana lelo clean uyazi ukuthi uMabaso wezwa ngobani ngalokho Ake kangazi. Iphinili kaMengameli wezwe uPaul Mashatile ubebambe ingxoxo nabanye ongqongqoshe bakuleli ePitoli namhlanje kuseni mayelana nesikhwama esiwuhlaka esethulwa ekuqaleni kwalonyaka iTransformation Fund. Ubuye wengeza ngokuthi lesi sikhwama soxhasa inhlangano ngemali siphinde sidale amathuba amasha entsheni yakuleli kwezamabhizinisi. Iphile kaMengameli wezwe uPaul Mashatile namhlanje kuseni ube nezingxoxo ezidingida ngesikhwama esiwuhlaka esathulwe ekuqaleni kwalonyaka esibizwa ngeTransformation Fund. uMashatile uthi inhloso kahulumeni ngalesikhwama ukugqugquzela ukuthuthukiswa komnotho bandakanya wonke umuntu. This fund will serve as a catalyst for financial support, guiding organizations through crucial transitions and enabling them to seize new opportunities that arise in the market. Lolu xhaso lwemali lizokwabelwa imikhakha eyahlukene yezomnotho ephethwe abantu abamnyama kwezokuvakasha kanye nezolimo. I am pleased to learn that a centralized fund administered in partnership with the private sector will ensure greater access to funding opportunities, especially in township and rural economies as well. Funding will be allocated to various productive sectors of our economy, including, amongst others, the services industry, tourism, agriculture,
uMashatile ugcizelele ukuthi uzosebenzisana noNgqongqoshe ukuze aqinisekise ukuthi bahlangabezana nemigomo ebekiwe lesikhwama njengoba inhloso kahulumeni kuwukuthuthukiswa komnotho obandakanya wonke umuntu. Ezindabeni ze-SABC ngingonondumiso Manyoni. Isikhungo esiphakela izwe ugesi Eskom sithi mancane kakhulu amathuba ukuthi kuhambe ugesi kulobu busika. Ungqongqoshe wezamandla nogesi uDokotela uGosiyenso Ramogopa ubambe isithangamise indaba nebhodi kanye neziphathimandla ze-Eskom bechaza ke ngokusimama kwalesi sikhungo kanye nezingqinamba esesidlule kuzo. Isikhulu se-Eskom uDeni Morekana sithi basebenze kanzima ehlobo benzela ukuthi kufike lesikhathi sobusika benomthamo owanele wogesi. Uthi uma uhamba ugesi kuyoba nje izinsuku ezingeqile kwezingamashumi 21. We are very comfortable that based on the performance that we saw last year in terms of a reduction of unplanned losses, that once we have maintained a fleet like this, we are capable to maintain the losses below 13,000, which should give us a comfortable winter in the same way as we have experienced last year, and that should it really rise above that to about 15,000 at most, we'll see those 21 days of load shedding. Kanti usihlalo webhodi le-Eskom uMthetho Nyathi uthi basebenze ngokubambisana kusukela ngonyaka owedlule ukubhekana nezingqinamba ebezikhongethe e-Eskom. Uthi lokhu kube usizo ngoba bafunde izinto ezihlukile ngemisebenzi yezinhlaka zonke zokuphehla ugesi. Something that is going to help us as we move forward because it's really about learning. You always have challenges, you always have setbacks. uDokotela Gosiyenso Ramogopa uthi lezi nguquko ezenziwa e-Eskom njengoba usuzoba isikhungo esingonxantathu nje zizosiza nasekudaleni amathuba emisebenzi. Uthi ukusebenzisana kwabo namabhizinisi azimele akusizi lesi sikhungo nje kuphela kodwa kuzosiza ngisho nokusimamisa umphakathi. In that way we are able to contribute to the national fiscus. We are creating much needed jobs. We get people into employment. So remember, we're resolving an economic question using the electrons in this instance. Mbukelo manje sathi qu 8 kanti bangabe sibuya sokuphathela udaba oluthi. Let's postpone to which day then? Postpone to the 19th of May. 19th of May. Yes. So on that day, are we going ahead, Mr. Nisi? Inkantolo ephakeme yasePitoli lihlehlisele umhlazi 19 icala lokubulawa kwalowo unozinto ebafana bafana uSenzo Meyiwa. Siphinde sikubingelele sikwamukele mangabe usanda kungena odabeni oluphambili besibika ukuthi sibuya lesicawini namhlanje isithangami esingethwe uhlaka oluqaphe ukuyiphatha kwabehluleli iJudicial Conduct Tribunal okuyisicawu esihlalele udaba likamengameli wamajaji Eastern Cape umahluleli uSelby Mbenenge. Isimangalo ngeinsolo zokuyiphatha kaMbenenge safakwa ulowo owayeqashwe njengonobhala wamajaji Eastern Cape. Mbukelo khumbula kulezi ndaba zikhona ku YouTube na ku SABC Plus ungena ukuze uyicinga amagama athi SABC izindaba nakanjani uzoyithola. Inkantolo ephakeme yasePitoli ilihlehlisele umhlazi 19 kwephezulu icala lokubulawa kwalowo unozinto ebafana bafana uSenzo Meyiwa. Lokhu kuzemva ukuthi uAdvocate Charles Mnisi ecele ukunikezwa esinye isikhathi sokuqoqa ubufakazi malungana nomsolwa wokuqala. Emasontweni amabili edlule inkantolo ephakeme yasePitoli yanikeza uAdvocate Charles Mnisi isikhathi sokuba azilungiselele ukuba akwazi ukumela uSibiya ecaleni lokubulawa kukaSenzo Meyiwa. Umnisi namhlanje utshele inkantolo ukuba ucela esinye futhi isikhathi ukuze ezokwazi ukuqoqa obunye ubufakazi obungahle bubuzwe malungana noSibiya. Maybe before we close, my lord, I think I need to put this thing very clear and in its proper perspective. I mean, you cancel to accuse number one. They're fine. Yes. So legally, I'm obliged to refollow each and every information as per instruction that is giving me. It doesn't matter that the other office, there were officers who testified and these issues were never raised, but I'm only following instructions that I'm receiving from accused number one as his new counsel after the passing away of Mr. Mgomeso. Umnisi kulindeleke ukuba pheke ngemibuzo uBrigadier Bongani Gininda nokunguyena ohola uphenyo kuleli cala. Let's postpone to which day then? Postpone to
The 19th of May. 19th of May? Yes. So on that day, are we going ahead, Mr. Nisi? The fact that Maloto would not have received this information will not stop us from proceeding. My question is very simple. Are we proceeding on the 19th? Yes, we are going to proceed. Thanks. Okay. Thank you. Icala lizobuyela enkantolo mhla ziyishumi kwephezulu endabeni ze-SABC nginguNokulunga Sibisi. Undunankulu wase-Free State uMaqueen Letsoha Mathayo useqinisekise ukuthi uhulumeni uzokwenza isiqiniseko sokuthi amaphoyisa amathathu ashonile azonikwa umncwabo onesizotha. uLetsoha Mathayo bekhona ngesikhathi imindeni yamukela idumbu emakhazeni aseBloemfontein. Kusasa-ke kuzobanjwa inkonzo yesikhumbuzo. Tuesday is memorial service. It's a memorial service, and I think that's where families will just share logistics in terms of how are they planning to bury their loved ones. As you all know, that the other family prefer to bury their loved one in Tabanchu. So we really need a thorough planning in terms of that, because we got a police band and the arrangement internally. We have to sit down with subs and plan so that others don't be seen to be not giving the same support. We just have to try by all means to be uniform in whatever we're going to do. So I think Tuesday we'll be finalizing all those details. Kuyaqhubeka ukufunda nokufundisa esikoleni iRiverlea High School eningizimu yeGoli. Lokhu kuzemva kokucekelwa phansi umlilo kwamagumbi okufundela ayishumi ngesonto ledlule. Amagumbi amane athintekile abesetshenziswa abafundi abangama-230 abenza ugrade 8 kanye namanye abengakasetshenziswa. Izindlu zangaseso zabesilisa nazo zacekeleka phansi. Abafundi abathintekile okwamanje bazofundela-ke ehholo ngesikhathi kusenziwa uhlelo lokuhlinzeka ngamagumbi angomahamba nendlwana. Okhulumela umnyango wezemfundo-ke esifundazweni uSteve Mabona uqinisekisile ukuthi asefikile amagumbi angomahamba nendlwana kulesi sikole. We have promised that we will be delivering mobile units. As you can see behind me, we do have 4 classes which will be housing grade 8 learners. Interimly, learners are in the school hall because we are waiting for the delivery of the furniture, because they could not, deliver because the period was too short. So we are just waiting for them to deliver. By the end of today, furniture will be at the school. So effectively tomorrow, the grade 8 learners will be utilizing their mobile units, and moving forward, we will then have plans about the refurbishment of the band block and on how we're going to be managing that moving forward. Abadla idakamizwa abadabuka endaweni ezahlukene esifundeni saseNkangala eMpumalanga bacela usizo kuhulumeni, bathi kuncane okwenziwe kubalekelela ekuyekeni ukusebenzisa idakamizwa. uThando Mahlangu phambilini wayesebenzisa idakamizwa, manje ke usengumsunguli weKakaramba Foundation. Uhlele umqhudelwano webhola leinyawo ukuze phela agcine laba bephephile futhi bayeke nokusebenzisa idakamizwa. Amabhuda ngayatshabalala ebantwini abatsha nethemba lisekho lapha kusemandela kwaMhlanga kwaNdebele eMpumalanga, lapha abantu abatsha balaba basebenzisa indakamizwa bahlanganela khona bazihlaba ngenalite ezinendakamizwa. Ilutsheli ekubabantu abaduna nabasikazi balela ngokuthi abatholi isekelo, imisebenzi ayikho, kuthi nakunjalo bakhulelwe zinhloko babone kungcono ukuditsha ngendakamizwa badakisa ingqondo zabo. Kwenzeka konke lokhu nje ezinambeni emalahleni eMpumalanga, isokane lakhe ladla indakamizwa sele lazilumula lizinikela ukusiza laba abazisebenzisako. uThando Masango selathome nehlangano iKakaramba Foundation unandahlela amaphaliswano webholo ivuso nembeza soccer tournament ezinambeni emalahleni ukulinga ukubenza baphume endakamizweni. Ubemile ama-drugs for 16 years eNyawupe neRock. Inhloso yokuthi senze ivuso nembeza soccer tournament ukuyenza abafowethu ukuthi bafile useful ngalelo langa nabo babe nasemandleni ubhema ama-drugs ufila useless uba hopeless. Abasebenzisi bendakamizwa bathi lincane khulu isizwe abalitholako lokubalumulisa indakamizwa. Ingozi khulu uyangithola i-syringe presence ingozi khulu vaya yini siyagulisa nokugulisa uyangithola abafethu bayakhawatheka ngalile la sihlala khona manje uyangithola isiphuwa khulu presence agcina
inyawupele kuba ingiyo into esithola khulu. Izakhamuzi zibawa inkulu zikahulumende bona zingenelele. Angazi ukuthi uhulumeni mhlambe bekangakhona ukusakhela indawo babuthe bonke labantwana bayobabeka lapho. Ngokutsho kwabantu abasebenzisa indakamizwa la, isibalo sabo endaweni le besiphezulu khulu. Kodwana siphungukile mva nje. Okumbi khulu ukuthi ke siphungule ngizo lezi indakamizwa ezibathatha zibadlulisele kuboyise emkhulu. Endabeni ze-SABC nangu Comfort Masombuka ngikuphakela zona ngisemandele singini Kangala eMpumalanga. Sithanda ke ukuxolisa kulabo ababukela abanenhliziyo ezisheshe zizwele ngodaba kanye nemifanekiso ebesiyiveza ethe uthanda ukuqina. Mbukela umhlahlo wesimo sezulu uzolandela emva kwekhefu. Mbukeli usale kahle.